Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu owaziwa ngenduna yamabhinqa enkundleni zokuxhumana lapha wengane zakwethu ugcine ayitholile impulo akade icelile lapha kuwelile ukuthi kungani welile angalibongeli igcokama njengoba lihleli ku-number 1 kwi-top 6 yekhuphukane zakho. Thina ngale kukhuluma khula ke sikulandele iclip lapho khona bakhuluma nowelile Mchunu. Lokhu ngithi ngizokubuza ukuthi bakithi awusabonge nje lapha ubongele igcokama elisha lapha ngoba lithe lahlala kunombolo 1 laphana ngokuthenga kwamathikithi umcimbi ikhuphukane zakho kaNgelovi. Ngithi ngizoza lapho welile bonke ukuthi umthandeni uhleli kunombolo 1 zinjani inhliziyo lapho kuna bakithi ehleli umthandeni kunombolo 1 lapha ngokwamathikithi ekhuphukane zakho. And usiyabona ukuthi ngempela imicimbi yeyindondo ukuthi isuke ingenalo iqiniso njalo mayizolokhu kwaba umuntu oyedwa ukuthuwinile waba umuntu oyedwa ukuthuwinile ngoba vele bangoshomi bonke. So uyabona umcimbi osuku unefair neqiniso ukuthi ngempela umthandeni uyayedwa ngogazi nethando nangoba nanokuba nabalandeli abaningi. Ngoba kulo mcimbi waNgelovi awuna fraud lo mcimbi into yakhona clean uhleli nje kunombolo 1. Ngame ungihemele ekuseni umbheda lapha ho seniwe athi semcimbi usudlulile ungashite kahle manje nje la kusasa kungena umuntu sisangena umuntu hayi bahle wena ngibonga umbhedo mina umcimbi akabibikho manje ke lo nto lo oyichacha ngayo ngeke nje uyitshetshe cha ukuthi kusasa sengaba kuseyiyo sengashite dadilike esihlahleni manje ke ngibonga umbhedo ngiyombona mhla wawile ngalo lelala nomcimbi bese ngiyamvuma ke. Injalo ke indaba wengane zakwethu. Mina ngiyafisa uvula lakho ukuthi wena ngabe kuthi kwakho ukuphawula mawumusha ngiyacetha wenza okulungile ucinezela subscribe ucinezela nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas poster ivideo entsha si channel siyabo. Angile mine pagi, ngijula nomfazi